Yini edala ukuthi abantu besilisa balaxaza abantu besifazane? This is a common problem now. Yabo, ngoba komama bethu abaningi balaxazwa, nakokhulu bethu balaxazwa. Laba bamanje ke abantu besilisa abalaxazi babuya ngokuzolala. Yini edala ukuthi abantu besilisa badlale ngabantu besifazane noma babalaxaze? Kule video ngifuna ukukhuluma ngezinto eziwu-3 edala lokho. Ngoba abantu besuke bethandana abantu. Kuzokusena ngisho isigcawu. Right? Kuyaba 2 years sekuhlukene. Yini edala lokho? Ake siqaleke. Number 3. Ingoba umuntu wesifazane usuke engafundisekile and engenayo personality emesha neyendoda noma ehambiselana nendoda. Yabona umuntu wesilisa mezoza kumuntu wesifazane, into emdubayo udotshwa ubuhle. Nangu umuntu wesifazane lapha uyambona umkahle, uyakhanya ngebala noma idakhe elihle, ushaya ngefike ngathi ibhodlela leCoca-Cola, azopakisha, azoba namabele ngathi anyanyisi. Yebo, ubuhle lobo. Bese uya-attracteka. Umshele akuvumi. Kuhambe uthi uyabona ngaphakathi ayi ipersonality yakhe ayikho right. Anikwazi ukuconnecta, anikwazi ukuhlala nikhuluma usuku lonke. Ipersonality nje yakhe is unpleasant ngoba ngisho kwabanye abantu ipersonality yakhe ayikho right. Yabo, akabahloniphi nabantu, akakwazi ukukhuluma kahle nabantu. Nawe nje ukhuluma nawe noma kanjani, ipersonality leyo engekho right. Kokunye uthola ukuthi akafundisekile, akakwazi ukupheka, mhlawumbe senhlanu wabili, akakwazi ukupheka, akakwazi ukwenza lutho, kubunuku lendlini. Usuyabona manje ukuthi akafundisekile. Wawudotshwe yini? Wawudotshwe ubuhle. Yabo, so uthola ukuthi omunye umuntu wesilisa uzothi hayi ngoba lo muntu akafundisekile, ngoba lo muntu akanayo ipersonality, ngibekezela lo buhle bakhe. Omunye uthola ukuthi ukuhlala kwakhe ingoba usafuna ukuthi aku-enjoy, usafuna ukuthi alale nawe, usafuna ukuthi akuququde. Uyothi mesebona ukuthi usanelisekile bese yakushiya phansi, bese yakulaxaza. Yini ebekade imbambile, ubekade elinde, uma ukuthi ubekade engakalale nawe, ubelinde ukuthi alale nawe azanelise bese yakushiya. Uma ukuthi akubona ubuhle bomzimba omunye, mhlawumbe umuntu wesifazane unemali, ilobo buhle nabo, unobuhle bemali, uzothula omunye, uzobe sesayinile phansi athi ngoba awunayo ipersonality right, awufundisekile, ngoba unemali ngizobekezela. Akuququde imali yakho, akumunca igazi. Athi mesebona ukuthi useqoqe enough kuwena ngoba vele bumblessa ngemali, mhlawumbe ngisho iflat ebehlala kulona bomkhokhela, umgqokisa ngisho ingubo, umnika ngisho imoto yakho. Athi mesebona ukuthi usebuthe enough bese yakulaxaza. Isizathu sosithathu leso esidala ukuthi abantu besilisa balaxaze abantu besifazane ingoba basuke bengafundisekile and bengenayo ipersonality right. Bese ethi umuntu lokho kukhona ngizosebenzisa kona, noma ngizo-enjoya kona, noma ngizothatha kona lokho kukhona which is ubuhle kuphela. Bese yahamba eyakulaba abona ukuthi bane-personality right and bafundisekile. Kuzothi number 2, into edala ukuthi abantu besilisa balaxaza abantu besifazane ingoba lo muntu wesilisa usuke uthandana naye, usuke vele naye umuntu wakhe. Esinye sesizathu leso esidala ukuthi abantu besilisa balaxaza abantu besifazane, uthi uthandana naye, usuke vele naye umuntu wakhe amthandayo. Bese uyafika wena uyitshela ukuthi wena wedwa. Akwazi ukuthi ungathi uyintombazane mhlawumbe una 18 years, ufunda isikole, ufunda umatric, noma mhlawumbe usuna 20, mhlawumbe ufunda euniversity. Bese kufika ubaba omdala, uyambona ukuthi ngisho ebusweni useqala ukushwabana. Bese uzoyitshela ukuthi nje wena wedwa, ubelinde wena nje lo baba. Bese uyitshela nje ukuthi wena wedwa, angathi phela ukuthengela ama-roses, ukuthengela chocolate, uyakubhukhela, ukuyisa ama-restaurant. Bese uyitshela ukuthi wena wedwa, waziwa nenhlanhla bu. Kanti yena uyazi ukuthi ufuna umzimba wakho lo fresh. Uyazi nje ukuthi uze ngomzimba wakho. Into eshaya kakhulu kabantu besifazana abasebancane, especially ngane zesikole, umuntu uma nabona ukuthi ngoba naku ukwe-peak yakhe umzimba wakhe muhle, bese ebona ukuthi uphethe izulu nomhlaba.
yabo bese bona ukuthi uphethe izulu nomhlaba kanti yila khona esuka vulnerable noma esebungozini kakhulu ngobani la usuke ngaqaqeki kahle. So umuntu wesilisa ke loyo lo baba omdala loyo lelo blessa lelo lisho yonke into ofuna ukizwa, likutshela ukuthi wena wedwa nje akekho omunye ngaphandle kwakho, lizokwakhela umuzi, nizokwaqala kabusha, likutshela yonke into ofuna ukizwa. Kanti lifuna ukuthi lik-enjoy nje kuphela umzimba wakho, bese libuyela kunkosikazi walo, bese libuyela ku-straight salo, bese libuyela kuma wengane walo. Uzifaka kumuntu, uyambona lo muntu ukuthi hleze ekubhukhela, unomuzi, uney'ngane, mudala, bese uzoyitshela ukuthi wena wedwa. Uzoshiya konke, uma ukuthi ukutshelile wathi unonkosikazi, akutshela ukuthi uzomshiya kwashacima kanje, akekho umuntu ongamane asuke ashiya unkosikazi wakhe. So isizathu sosibili esidala ukuthi abantu besilisa balaxaze abantu besifazane ingoba basuke bevele benabantu babo. Bangaba ney'nkinga nabantu babo kodwa kusho ukuthi bazobashiya for wena. So abantu besifazane abaningi nabo bayichoma bona kubantu besilisa bavele banabantu babo, right? Bese kuthi number 1 into edala ukuthi abantu besilisa balaxaza abantu besifazane, sometimes kuyenzeka inkinga ibe kumuntu wesilisa. Uthola ukuthi akafundisekile uku-identify umuntu wesifazane o-right, nqaba yamahlathi engakwazi ukubona abantu besifazane aba-right. Nabantu besifazane la ababe-right, wahlangana nehlathi lokugcina ihlathi elingazi ukuthi yini umuntu wesifazane, ladlala ngaye lamququda lamlaxaza kanjalo, wabe soneka kanjalo umuntu wesifazane, wagcina sebona ukuthi into ekuthiwa amadoda ayikho kanti wahlangana nehlathi. Kunomuntu wesilisa owazi ukuthi umuntu wesifazane ufanele ukuthi abe unkosikazi, umuntu wesifazane mhlawumbe omuhle, onefiga emise kwebhodlela lekhokhi, ompofu mhlawumbe nje omuhle, ongathi model. Uyena umuntu wesifazane ufanele ukuthi abe unkosikazi loyo. Uthola ukuthi wena la muntu wesifazane uyamhlonipha, ufundisekile, uvele ekhaya right, une-personality right. Kodwa uthola ukuthi emqondweni wakhe akakuboni wena njengonkosikazi, akakuboni inhlobo because yena unkosikazi wakho usemakhile ukuthi kumele kube umuntu wesifazane oyimodel, kumele kube umuntu wesifazane oslay queen, uyena ofanele kube unkosikazi. Ukwenze konke still akulaxazi. Kokunye kunomuntu wesilisa uthola ukuthi emqondweni wakhe usayitshelile ukuthi umuntu wesifazane ekumele ukuthi abe unkosikazi, umuntu wesifazane ovela from privileged home, mhlawumbe umuntu wesifazane wasebukhosini, mhlawumbe umuntu wesifazane ozalwa usomabhizinisi, mhlawumbe umuntu wesifazane nje naye ophumelele career wise. Wena ngoba uvele ekhaya elihluphekayo usayitshelile ukuthi ngeke akuthathe, ngisho ungenzani, ngisho ungamwashela ukorobha endlini, ukholwe, ngisho ungenza ngeke akuthathe because akatrainekile ukubona umuntu wesifazane okumele ukuthi abe unkosikazi, utraineke ngenye indlela. Wazi ukuthi yena kumele kube umuntu wesifazane ovela from ikhaya elirich, ovela from ebukhosini, noma ovela from ama-politician noma osomabhizinisi or whatever. Yabo, uthola ukuthi uzokwenza konke still akulaxazi. Ngobani? Akatrainekile ukubona umuntu wesifazane o-right.